Yazi umuntu ukumthanda sibari, umthanda umuntu ngenhliziyo yakhe yonke yena nje vele nje kucabangele enye into sibari. Yabo sibari mina angisazi manje nosisi wakho sibari. Inkinga le ngifaka kuyona sibari. Sibari, vele ukhohlwe inkinga zakho nosisi. Sibari, ngiyakuthanda, ngiyazi usanda nosisi wami, kodwa so ngizo-understanda Sibari. Ngicela ukuba Sibari unginike uthando lwakho. Mina vele lwami sengiludedele kuwe. Sibari. Buka, Sibari, manje uthini-ke wena? Sibari, manje uthini-ke? Hawu, hawu, Sibari, userious Sibari? Sibari, userious Sibari? Vumani Sibari, ngiyiqondile lento. Cela siyenze manje. Hayi, hayi bo, Sibari. Hawu Sibari, nosisi akekho, siyithokozise nje. Usho ngalento Sibari ufuna usiyenze. Sibari, ungathuki, dedela igazi. Sibari, usho ngalento Sibari ufuna usiyenze. Sibari usho? Yebo Sibari, ngisho anginabo ukuthi ngiphumulile, ngilinde wena. Engingakusho ukuthi ngicela ungadlali ngami. Kulungile Sibari, ngoba usho nje ngeke ngidlale ngawe Sibari, kodwa-ke akube yimfihlo phakathi kwethu. Usisi wakho akumele azi ngale nto Sibari. Hey, Sibari ukuthi nawe ngizumile mani. Mina futhi uyadlala Sibari yazi. Vumani Sibari, cela siyenze le nto. Angisakwazi ngisho ukuyibamba Sibari. Mhlawumbe usisi wami Sibari, ngicela nje umvulela. Ngizosala ngigqoka mina. Sibari gqoka ngingayini. Usisi wakhe sibambelana. Sibari uyazi nje usisi uyangithemba ngawe nje. Okay Sibari. Sibari cela ugqoke fast. Sisi kazobuyela nje. Sengihambe ngiyogqoka. Sorry sorry ukukuvusa. Ngiyakwazi uba ngiyakuphazamisa. Nginomthola uNomalanga. Ngitsho phela uMadlamini. Hey wangithusa ndoda. Nsizwa, uhlanganisani nomuntu wami uMadlamini? Mntakwethu bendithunywe ngunobhathi uba ngizombhekela yena la ekhaya. Yebo. Akakwazi ukuyizela yena. Yini ingabe yini le eyenza ukuthi azathume wena? Ngicela mhlawumbe uqonde kakuhle uba mhlawumbe istokfela seseduzane. Uba uhlukanise. Yabona siphapha mfowethu. Umuntu uma efuna uMadlamini akaze azombheka yena. Engalokho ethumela eminye amadoda nje. Ayifikele yena mathupha man. Hayi bhuti, so usala nenkosi. Ameshane. Hey. Kanti vele uphi lo mfazi? UMadlamini khona umuntu ongaba nopartner engamazi nokuthi uyephi. Hawu. Na. Sorry, hawu. Manje masudinwa kangaka. Hawu buka nje Sibari, sengize ngagqoka. Yini vele usibhabha inkinga yakhe? Waze wayiphazamisa osukwini lami. Ngiyave seqala ukubheka usisi. Sibari. Ayi nama ngazi yangidida lento. Usibhakabhaka nosisi wakho. Yini le ngaka ebahlanganisayo? Uzomgada usibhabha engakushaya emva kwendlela bhuti. Cha, ayi shame. Abantu bayaqonya. Sibari. Sibari yabona manje. Ngiyakucela Sibari, ngicela ukuthi sihlukane manje Sibari. Uye ngale endlini yakho, nami ngisale ngala Sibari. UMadlamini engabuya noma ngabe nini Sibari. Mina ngifuni phela ukuthi sithole sesisenkingeni Sibari. Ngiyakucela Sibari, uthi nje ukungishiya. Sibari, ngididekile yabona ikhanda lami liyaphithana nje Sibari. Sibari ngiyakucela ukuthi at least uye ngale endlini yakho Sibari. UMadlamini engabuya noma ngayinini Sibari. Mina ngifuni ube senkingeni Sibari wami, uyazi nje. Nandi, ngiyazi ukuthi awufuni ngikubize ngoSibari. Nandi, ngiyakucela. Cela ukuthi uye ngale ndlela yakho. UMadlamini angabuya noma ngabe nini. Hayi bo Sibari, ukwazi ukungikhipha la endlini. Kade everybody kufika usibhakabhaka ezofuna intombi yakho. Hayi shem uyimpatha wena Sibari. Sibari angisho kanjalo. Sibari ngizama ukuseva wena, ngizama ukusiza wena Sibari. Mina nawe ngenzela thina Sibari. Hayi sala kanjalo ke Sibari, kodwa kumele ukwazi ukuthi ayipheleli la. Kwazi bahle ngisazoqhubeka segqwele imithi. Hey. UMadlamini ngabe Hey, Rovi. Grand. Hlezi ukhuluma wedwa nje, hamba kanjani? Hey, ngi-right Njabulo. Hey, angisakwazi. Angikhona mfethu la kuyipholela nje, uyangazi nawe ukuthi Namhlanje ngoba ngibona wena lizonetha-ke namhlanje. Hayi, hayi ngoba kuvakashele mfethu ngilethwe ukushisa nje lana plus ngikhumbula usadayisa lezi zinto zakho ihlanganisela isadlula kodwa iqeda la. Ya, kodwa sezinyukile ziwu-5 rand. Nakho, hey. Khohlwa mfethu ngeke ngukhiphe u-5 rand isikhathi sokudlala liyashisa nelanga. Hayi ngeke ujike. Namanje usayinqonqela. Hawu ngamane ngibe nje baba. Wake wazothiwa ama-nickness akhuphukile. Uzoyeka nini ukube yinqonqela? Ngiyafa mfethu, awukahle mfethu, awuzame isiqeda phela. Nganeshumi kuphela, abe ngithenge noma i-drink. Ah, ngiyadlala 1 rand bafo isiqeda. Nandi. Hey, Sibari. Hey, Sibari. lo Sibari wakho lo. Hey, hey, hayi hlukana nendaba yoSibari, hlukana nendaba yoSibari wena ungeni koSibari Njabulo. Hey. Njabulo. Hey, plus. Sibari. Yebo Sibari. Sawubona. Alright. Right. Senziwe wena? Hey. Neshows mnandi. Hey, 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 wendoda, hey, uyasenga lapho noma wenzani kade? Uy, awukahle mfethu, awu ngiyancokola nje lana my sister. Buka mfethu. Cela nje ubuye. Usathenga nje na kathi inkinga manje. Ey mfethu, awukahle. Ey, ey. Cela ubuye kubone yezwa mfethu nje sobabili. Ngizobe ngizothenga. Ndaba leli kheshe kuseyini mfethu? Shuthi Sibari useyangithanda-ke manje, bese kuzoba nesikhwele ngami. Ayisesizoyenza kahle-ke le nto. Phela isiqeda, hayi, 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 hayi. Yini? Ey kodwa Nkosi yami ngiyakusapota. Uzothenga isiqeda la noma manje usuxoxa indaba ezinde. Ngiyabonga sisi. Yima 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 yini uvukelwa umoya. Hayi, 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 hayi. Phela inga hey. Hayi asiyeke leyo nto nawe. Ngiyasikwele. Hey. Seyini inkinga yakho wena uyazi nje ukuthi ngiyagingqela ngoba. Hayi, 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 hayi mfowethu. Ungadlala ngakho konke mfethu kodwa hayi ukuthi mfethu uvele uzongcolisa abantu besifazane mfethu. Usibari wami nokwenza. Hawu mfethu. Azidluleni kuleyo nto mfethu. Yazi khona into engifuna ukubhalansise kuyona yabo leyo. Ima ngokubhalansa, ngiyakuzwa ngokubhalansa. Yini ke kumele ngikubhalansise kuyona? Yebo mfethu, ya sakhuluma ngendaba yokubhalansisa. Umama wakhe awusho. Sephethe lapho. Obani manje lapho? Seya drive umama wakho mfethu awuyini. Yabona la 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 ngasephava. Ngibone nje uma uthi la erobotini la ngasesila sibhedlela esabelungu oqonqa lesi sila. Ah, ngiyakuzwa. Ngithi lapho nje nami ngithi ngishayela uphawini ngephava la nangu ngihamba. Hey, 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 wendoda. Hleli ngaphambili nebras ithakhutha futhi yabona ukuthi hey yafasabula le bras. Hey mfethu, Udlala kanjani usadlala yini? Ubona yena ngempela. Njabulo kathi njani mfethu? Buku mfethu uthi unandi athini mfethu ngosisi wakhe mfethu. Uyambona nawe lo uyithandela. Mina ke uthi uyithandela mina lo. Angifuni mfethu ngosibari wami, angifuni ngosibari wami mfethu, angifuni ngosibari wami mfethu ngempela ngabulala umuntu mfethu. Buka ke mfethu. Lento isho kumina mfethu. Umuntu wami ngenza amanyela amangaka. Hayi relax yabo ngiyayihlalela. Uyashisa la ngizosakazeka phansi uhlezi userious. Yazini mfethu uthi ngihambe yabo leyo nto. Mama. Eh lo mama wakho correct nje amazwi. Sibari wami njalo la ngithandi ngaye ndoda. Sure sure. Hey, hey madoda. Uzwa isithithithi unjabulo. Usho la nje ukuthi uyadlala. Eh when awu kodwa nkosami le ndoda ithini uma Dlamini vele enganginaki. Hey kodwa madoda lo mfana uthini ngempela kumina uma Dlamini vele enganginaki nje. Hey. Awu. Yabo nje qeda kushiwo injabulo kusibari fike yahlala. Awu sibari wami nami bengisasho nje ukuthi usayivalela endlini. Ilanga liphume kanje. Hey, wesibari awusho. Ungathi mase unjabulo uqiniseke mase ubonile usisi wami emotweni endoda. Hayi sibari, hayi hayi sibari. Usibari phela usisi wakho lo usikhuluma ngaye sibari musukukhuluma kanje nawe. Hayi vumani sibari ngikhatheleke manje ngikhathele lokhu ukuthi usisi wami usisi wami usisi wami. Wena ngiyakubona ngathi ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Futhi kazi ukuthi kusukela manje ungaphinde ungibize ngosibari. Nami sengifuna ukubiza ngalamagama amnandi. Ngibone ngibaleke njengomuntu wesifazane. Futhi ke vumani manje ke ngikhathele ngempela ukutshengisa into eyodwa. Ufana nengane kade ke singakuthanda wena ufuna ukwamukela lokho. Sibari. Sibari not ukuthi angifuni ukuyamukela lento angibonile nje siphazamise ubani lapho. Athi ubonile siphazamise ubani izodla. Futhi yabo kusukela manje ungaphinde umnumbuze ngosibari wakho. Hayi bo vumani. Ngathi ujabule beqinise methi ubonile usisi ehamba nenye indoda ngoba nje bese uyadlala. Mhlambe sebona ukuthi wena usuyathetha. Hayi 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 Nandi noma kunjalo kodwa. Hey Sibari akukho lula Sibari kodwa. Vumani manje ngiyacela ngicela uvuke emaqandeni. Ayisuki inkungu ebusweni benkawu. Sibari nginenkungu mina. Vumani kade ayitshengisa namanje awuboni nenkinga yakho wena. Sibari hayi ukuthi angiboni Sibari. Kodwa izenzo zakho zisho enye into. Eh Sibari kodwa Sibari kodwa mina iyazi ngibhene nomzimba usisi wakho ngapha. Hey Vumani phaphama phaphama ngiyazi liyashisa singicela ngilandele sekamereni lami. Futhi nje ngiyabona ngeke uze ungilandele ngicela sihambeni Vumani. Awu Sibari. Hayi. Awu Sibari kodwa. Eh kodwa Nandi sikhona ivikelo kodwa. Vumani usukuthithiza kade ngilungisile leyo nto mina. Ya ke ndoda. Hayibo. Hey ukahle baba kusawazi phela. Awundazi vele ngeke ungazi. Iphi imali yami? Nini ndakunika imali yami kanti wena? Uyibuyisana? Unika mina imali yakho? Xa ndinike umkakho imali yami, okusho uba ndiyinike wena into yakho andithi wathi umhlanisha wathi into yami yakho ndifuna imali yami. Ndayinika umkakho. Cha, cha mfowethu. Uvuma ndoda. Ngicela imali yami. Imali yakho kanjani manje mfowethu? Imali yakho kanjani futhi mfowethu? Yazi Vumani. Ndinike umkakho imali. Umkakho engixelela uba wena uzophuma urhola andibuyisele imali. Usho kahle mfowethu umkami not mina. Yazi. Le nathi iyakude ne. Ngiyayibona. Wena Vumani nomkakho niyandlala ne. Mfowethu, mfowethu, yabo musa nje kuwona usuku lami mfowethu mina nomkami siyakudlala mina nomkami siyakudlala. Angihlangani mina umkami aze kuwena azoboleka imali wena shonisa ngemali wabuye ngasakubuyisela. Angihlangani mina. Evumani umkakho efika Enemali kwakho uthi uyithathephi? Inyanga yesine le ninganiki imali yami. Inyanga yesine umkakho xa efika kwakho ephethe plastic ephethe imali uthi uyithathephi wena? Mfowethu, Ungamnikanga. Umkami uMadlamini nanixoxe nodwa ningekho ningangifaki mina endabeni zenu. Akakaze angitshele ukuthi waboleka imali kuwena. Yabona? Mfowethu nje into engingayisho mina mfowethu, ngidedeleke ngidlulise ngihambe mfowethu ungalokho ngibambezela mfowethu. Yabona? Usuku lami nje lumnandi kabi ungangoneli lona Unganti mfowethu. kakhulu. Iyotholana mina nawe. Hayi man, Yabo, suka. Esasidudla sakho ngizombamba. Hayi man, suka. Ngathi ngikusize mama. Nami sengixakekile phela suyayivula Nandi kanje nje i-umbrella. Namhlanje waze wayincengela-ke mina. Hayi ukuthi ngiyayincengela. Hawu, ngani manje? Phela ngeke ngingayincengeli. Hayi okay, adluleni-ke lapho. Manje usho baqeda kukhuluma nawe. Oh, ah, oh ngoba kade uza ngikhuluma nefoni. Bengikhuluma nosisi wakho uMadlamini Nandi. Oh, awusenamahloni, wazi kahle ukuthi ngiyeza ukukhuluma nosisi wami. Ah, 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 Nandi phela ngeke ngakhuluma ubengifonela bezothi ngikuphi-ke mese ngifonela ngangitholi. Vuma nawe usho ngempela kanti lapho ngibiza ngegama. Izolo siqeda kuyithokozisa ngibiza ngegama. Usengithi sithandwa sami indaba le. Ah, ah, angiqondile ukuthi ngikhulume kabi phela Nandi. Usapha ukuthi sangibiza ngegama. Kahle kahle ngiyangithanda ngifuna ukungiyuzwa. Cha, ah, ah, Nandi, ngi empeleni nami sengiqala ukukuthanda after nje besindawonye izolo ngiqala ukukuthanda. Ngicela ukuthi wazi ukuthi from namhlanje ngiyakuthanda, yabo? Ngicela ukuthi ube ngowami. Kodwa ke ke ngifuna ukuthi futhi simfihlele uMadlamini engayazi leyo nto. Manje angazi sithandwa sami noma singakwazi ukuthi sigcine phakathi kwethu phela le nto manje. Eish Vumana ngikuthembisi kakhulu ngoba nje mina ngishaya ngofakhini nesikhwele. Yazi ukuthi noma uhleli ngale nosisi uma ngibuza ukukhohlwa vele ukuthi angizobona ngigijima nje. Hawu, Sithandwa sami, ngiya-understand indlela ongithanda ngayo, kodwa ngicela sizame khona sizomfihlela phela lento yethu, yabo, wazi ukuthi uma engekho imina nawe, yabona, mhlampe siyahamba, siya mhlampe umhlanga sikhiphe, yabona nje ngikwazi ukuthi phela mina nawe sihambe sibambane ngocicana vele ngapha abekho abantu abasaziyo sithandwa sami. Ngiyakucela mama. Yazi wena ingilosi yami ngifuna uyehlisa ukushisa yabo. Phone ngicela ungihambela kancane mama. Sanda sami, sanda wena my baby. Awu kodwa madoda. Hey, sis. Hey bo, mase ngikade uyiphuza noba. Ah, sithandwa sami. Kade phela ngihleli la ngikulindile mina ngithi uzofika uzofika sithandwa sami. Uyabona? Manje nje yazi ukuthi ukwehlisa ukushisa sithandwa sami. Ncese ukuthi sengiqedile singaka mama. Ngikuthelele, ungayibambeli, uzoziyithele. Angifuni mina sithandwa sami ukuthi usuke eduze kwami. Ingakho ngithi lento le ngicela ukuthi ihlale phakathi kwethu mina nawe. Yezwa lento. Futhi angiyithandi lento eyenziwe uNjabulo izolo. Ukuthi afike lapha ezoyithengisa, elokhu eyenza nje ezinye izinto. Nami phela nginaso isikhwele sithandwa sami. Sithandwa sami yazi ngiyafisa ukuhlezi nje ngikuhlekisa ngaso sonke isikhathi. Ngifisa ukubona nje uhappy mina. Vumani sithandwa sami, ngiyabonga ukuthi ugcine ungathi sihlangane la epaki. Ngiphinde futhi ngibonge ukuthi izolo ave ungijabulisile kamnandi. Sithandwa sami vele mina ngiyathanda nje ukuthi ngikubone ujabulile, uthokoze. Nami ngiyaxolisa mama ukuthi ngithathe isikhathi eside uzama ukungikhombisa ukuthi uyangithanda. Yabona nje. Ukuthi nje bengifuna ukubona ngempela ukuthi yabo mina nawe lento khona mhlawumbe into engenzeka sizame. Kodwa nje sithandwa sami, into engakuthembisa yona ukuthi ngizokunikeza izulu nomhlaba mina, ngeke ngikuphule inhliziyo nje ngizowenza sure nokuthi uMadlamini akazi ukuthi kwenzakalani angaqondi mama. Into engifisa nje ukuthi siyenze sithandwa sami ukuthi lento le siyenze kahle, siyenzele phansi yabo. Abantu uyabazi bayakhuluma kodwa nje mina I'll cross any bridge for you. Okay? Into engayisho nje ukuthi mina angifuni ukukushare namuntu ngoba nami nginesikhwele. Okay? Eish, sithandwa sami kuzomele ngihambe manje ngishiye ngaphekile endlini and nawe uyamanzi kuMadlamini kuze kube endaweni zakho kube lona kunzima kabi. Sithandwa sami khululeka. Uma kukhona mina nje sengizokuvikela manje ngizokwenza sure ukuthi akakhulumi nawe noma ikanjani. Okay? Ubambo lwami. Half of my soul. Vumani sithandwa sami ngaphambi kokuthi sihambe ngicela wazi ukuthi uMadlamini uma kuthi uyakuduba mina ngihleli ngikhona ngisoze ngakuduba and futhi uma kuthi uyakuthethisa uvele usuke nje uze kumina. Uma kunje futhi uyakulambisa uhleli wazi ukuthi mina ngiyohleli ngizokusuthisa. Awu awu ngiyabonga Nandi yazi ufike ngesikhathi esi-right yazi uMadlamini nje angazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe kuyimanje uvele angithatha ngibhekisele ngicabanga ukuthi uyakhumbula nangaleliya suku kuze kufike usibhakabhaka ize siphakazamise wangidilika wakhwela wangidilika ngathi ngilambile wangangiphakela ngiyajabula ukuthi sithandwa sami wena uzongisuthisa uma ukuthi uyangilambisa mama ungakubambezeli kumele uyopheka sithandwa sami. Ungavumani nosibari babo bahagana kanje isibari ngizomnyisa lo ngizombonisa amabele enyoka umfazi wakhe ngabe uyayazi le ngizabanyisa apha abandazi uyayibona yena le nguvumani ya yes anti nje into endiyifunayo Bayathandana onkabi kumandi. Yeah. Okay, sithando sami Nandi, ngiyakuthanda. Wena nje uzohlezi ungowami manje. Yabo manje angizwa mshini nawe. Ngiyabonga Vumani sithandwa sami. Nami ngiyakuthanda dala. Okay, ngibuka ke phuma ngala, mina ngizophuma ngala. Okay? Ngoba phela uMadlamini akumele asibone sithando sami. All right. Ungicabange, yes?